Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana la umbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese-ke uchiphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. SikuThande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Inganza kwethu namhlanje kumhla ka-12 March 2026. Indaba-ke esiyitholayo kulona-ke usuku lo namhlanje-ke indaba ezibuhlungu ezingemnandi, indaba-ke zokudlula kwababa uMr Mncedisi Wiseman Cele walaphayana-ke endaweni yakaMashu, ongumsunguli wendawo kaQeda Isizungu laphaya ka-G section kaMashu eyaziwa ngokuthi-ke i-Wiseman Car Wash and Shisanyama. Umndeni-ke uthe okwamanje ucela ukuthi-ke unikwe isikhathi esokuthi-ke uzile ngalolu suku. Istatement abasikhiphile babeke kanjalo isizathu noma-ke imbangela yokuthi-ke aze adlule emhlabeni ayidalulwanga. Ngenzeka ukuthi ugulile, ngenzeka ukuthi-ke mhlambe ingozi, kodwa-ke lokho sesikulinde kuwona-ke umndeni ukuthi-ke usikhiphele-ke istatement-ke sokuthi imbangela yokudlula kwakhe emhlabeni ngabe yini. Kubantu bakaMashu sithi-ke alehlanga lungahlanga, siyazi ukuthi-ke indawo yabo leya abajabula kuyona, so alwehlanga lungehlanga, futhi-ke esinethemba lokuthi-ke indawo izoqhubeka nakuba-ke okuyena-ke owayisungulile engasekho emhlabeni. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi-ke uzizwa kanjani wena ngalelo daba. SikuThande TV ngizohlezi ngikhona nginilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.